inqaba ngifikile eGoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile eGoli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma sanibingelela futhi namhlanje kwisithatha session kuhlelo luka Dr Dube la ofica khona abalaphi bendabuko bekuchazela ukuthi cha imlingo yabo bayenza kanjani. Kodwa ke namhlanje sihamba ngolunye unyawo oluhlukile futhi namhlanje babukele emakhaya sihamba ngolunye unyawo namhlanje sihamba ngendlela ehlukile siphethe ubaba uMseleku namhlanje ubaba uMseleku omunye babukele emakhaya okwalashwa elashwa la ekhaya elashwa uyena ubaba uDr Dube so namhlanje babukele uzosichazela ke ubaba uMseleku ukuthi wabonani noma kwenzakalani noma wazini yena ngoDr Dube sanibona sanibingelela kuba yebo ninjani yebo ayisiphilile nathi baba ayisiphilile sicela ukuthi sazi ke ukuthi ubaba uMseleku ngempela yini le isimanga athi ayibona noma le ayaziyo noma le afuna ukusitshena yona namhlanje la kuhlelo luka Dr Dube. Ohlelweni lika Dr Dube ngifuna ukuzoveza umsebenzi ka Dr Dube kunina abalaleli nonke. Yebo baba. Ngafika la Dr Dube umlomo ubhekele, isandla sibhekele, umnyawo ubhekele. Yebo. Awungathi mangifika la Dr Dube wathi kumina izinto ezincane angijabulanga mangimuzwa esho njalo ngoba ngangithi mhlawumbe hayi umuntu oyesefuna ukuthi nje ngithi imali yami hayi wangithinta wathi mengithinta ngoba ngangifike ngithwele. Yebo. Kodwa ngaphuma sengiphuma la sengizamela ngazingenela emotweni kakhulu. Yebo. Kunamhlanje nje ngizizwa ngimnandi nje ngingenankinga nje. Sengabe imkhuhlaneke lehle zifika yabelungu okolona kuphela abahluphayo manje. Yebo. Kodwa nje uDr Dube ngiyamncoma emsebenzini wakhe angenza wona sengizidelile. Yebo. Kuze kuzoba ke sengisindile ngabuyisa abantu abanye abaningi futhi. Asebefike basinde bethi umuntu usethu uyaduka ngithi ungabusaya ngala iyangala kusindo ngala. Yebo. Engababala ngamagama nje futhi abaziyo nabo ukuthi balashwana. Hayi noma ungazi ungababaleke bona amagama. Yebo. Uyaxoxa. Hayi. Ngisho ukuthi ke umuntu onalenkinga angakwesabi nje ukuza la kuDube azomlekelela. Yebo. Ukuthi asinde. Yebo. Baba uMseleku ake ngibuze nje kancane. Isiphi lesifo lesi esase sikuxake kangaka, esase sikunika inkinga ukufa okungaka, wafika wakwenzela uDr Dube wayibona nawe usuphilile kuze kube namhlanje. Isiphi lesifo lesi? Uhlangothi. Yebo, isifo sohlangothi. Istroke. Yebo. Istroke. Yebo. Ayisalalele baba. Ngaba ngemingaki eminyaka usulashiwe lesifo sestroke kulashiwe wena. Oka 5 lo. Unyaka 5. Oka 5 lo. Yebo. Ngiphila nje manje ngingasazizwa into enjenga no stroke nani. Yebo. Wawuzwani kuqaleni egazini lezi zinto ongasazizwa mhlambe njengamanje nje usuzizwa ukuthi uphilile kunale mithi le akunikeza yona uDr Dube ekuphilisayo wawuzizwa unjani? Kwakunenkwashe emlonyeni kungakhulumeki ulimi ungathi likhukhumele. Yebo. Isandla sisinda. Yebo. Singafuni ukuphakama. Umlenze ungafuni ukunyakaza. Kungathi uyasinda nawe uqela inkwashe. Yebo. Manje mawukhumbula kahle wawunjani uDr Dube engakukuthinti ngezandla zakhe? Nganginto engasazazi nje ukuthi yophi kufanele ngikwenze. Yebo. Sikukuphi kubanjwa ngala kuyeka ngala. Nakhona ngitshela ukuthi ngiyaya nje kodwa ngeke ngisinde ngoba abantu hlezi ngibabona
kuthiwa bayolashwa ey'ndaweni agcine ehambele egongobele kanjani. Yebo. Kodwa-ke mina ngafika nje wayishaya nje uDr Dube lento wayibeka eceleni. Yebo. Mangaqamba manga ukuphela kwayo lento nya kwaba u3 weeks. Wazizwa usuphilile. Kumina ngazizwa sengiphilile entweni ekade sengiyona. Yebo, yebo. Isikhathi esifushane kakhulu leso. Emsebenzini wala sengingakanani uphinde khona. Ngoba ngiyakhumbula ngathi wafika usebenza. Kwaba yona no 3 weeks. Ngaphinde emsebenzini. Yeah. Kwaba isikhashana. Abangaziyo nje abasemsebenzini bazobe besho ukuthi hayi siyamkhumbula siyamazi. Yebo. Nabanye ababe ngazi endaweni nje bazosho siyakhumbula siyamazi uqinisile. Yebo. Istroke lesi babumisele kusasikushaya sometime kwangeve ukuthi istroke ihlambe esesineminyaka esinesikhathi sasivele sikushaye ngosuku. Mhlawumbe waphuthuma waze wafika kuDr Dube ngalo suku. Sangishaya ekuseni. Yebo. Ngaya emsebenzini singishayile kusho ukuthi sasebenza sasisangigoba ngey'khathi zantambama kwayikhona ngezalana-ke ntambama kuDr Dube. Yebo. Manje ngicela ukubuza futhi omunye umbuzo ukuthi kwathatha isikhathi esingakanani emva kokuthi akuthinte futhi yena uDr Dube ngezandla zakhe ukuthi uzumehluko ke futhi egazini ukuthi ukululama kwathatha isikhathi esingakanani. Hayi akuthathanga isikhathi eside kungithinta kwakhe nje ngithi kwaba u3 minutes ngathi kuyena hayi sengingayisukumela kusho mina. Yebo, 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 yebo. Kwabanjalo. Kwabanjalo. Yenza futhi kubanjalo. Yebo, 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 yebo. Istroke ngoba inkinga ye-stroke ikhona emhlabeni iningi kakhulu Dr Dube inkinga ye-stroke baningi abantu uthola ukuthi umuntu usealala Nkosi yami akasaphindelanga emsebenzini aqhubeka aphilisa ingane zakhe aqhubeke ondla ingane zakhe ngenxa yenkinga ye-stroke omunye uzakhubazeka azi kahle umuntu ukuthi cha ngazalwa mina ngingahlali kwi-wheelchair ngingaqhutshwa ngesihlalo mina kodwa manje ngenxa ye-stroke simshaya umuntu azangakwazi impela ukuthi aqhubeke aphile manje umkhulu uDr Dube endaweni ye-stroke uqaphelisa kuphi wena baba njengomuntu osedileni inkinga ye-stroke isikhathi eside nje udumo unodumo olungakale ukuthi uyasilapha i-stroke ukuphi okuqaphisayo wena kubantu emabukele emakhaya ukuthi ukuze bangeke bakwazi ukuthi bahlangane nenkinga ye-stroke mhlambe ngelinye ilanga empilweni zabo. Ya ukuthi ufanele ukuthi sikushaya manje. Yebo. Ungayi ngasesibhedlela. Yebo, yebo, yebo. Umuntu othi uphethe ireza ufuna ukucaba ungamvumeli. Yebo. Ngoba uyasikhonka. Uyasikhonka. Okay. Mawuyiloko ilwane limeza phuza igazi lakho leso ucabe ngala hayi ukuqedile lo muntu leyo. Wena nje ufuna ukuthwetshula uma ukuthi uthwetshule kufuneka into njengophondo. Uthwetshule ngalo. Ungakhishwa igazi ungajova futhi uthwethule kahle uncengo kahle uthole imbiya zakho ukuthi uchathe ngoba into enkulu siyila ngaphakathi wena sekukhona umsimbane la ngaphakathi la kuwena ngaphakathi esiswini usolongenele. Yebo. Ya lonto iyafana nomuntu oshawe izulu. Yebo. Nomuntu oshawe izulu kunjalo uba nomsimbane ngaphakathi asolongana ayizwe ukushisa ngendlela esimangaliso kushise kakhulu kuyena. Ya into efana nokushawa izulu nokushawa isifo sohlangothi kuyafana. Yebo. Ya. Manje mkhulu eshaphuthume. Aphuthume. Asahlala iminyaka eminingi. Yebo, yebo. Iminyaka eminingi kuzoba nenkinga. Inkinga abhekana nayo mkhulu mehlala iminyaka eminingi iziphi inkinga eyokuqala nje mkhulu? Makugagongobala lento phela kuyanakala. Yebo, yebo. Kufanele ingagongobali izandla lezi nenyawo. Wamela gongobala yawogodo. Kuba nzimana ukuthi uphinde ululame. Yebo mkhulu. Kunzima phela ulapheke kalula. Yebo. Yebo, yebo. Manje ngicela ungicacisele nalana mkhulu ukuze nababukele emakhaya bezo like basubscribe ngoba bayalithanda uhlelo lakho mkhulu bathanda kona ukuthi uyabafundisa. Mkhulu ngicela phinde futhi usicacisele la kancane ngoba uthi
kune igazi angimele liphume egazini kunezilwane ezidla igazi meza likhotha legazi kuyonakala kakhulu kanti istroke mkhulu kuyenzeka yini sishawe umuntu kanti ushawe isilwane istroke akuve kuyisifo mhlambe ekuyisifo nje esikhona emhlabeni suke kuyisilwane umuntu abamshaye ngaso noma bamshaye ngezilwane ngesiZulu sithi thina wohlangothi yebo mkhulu isilungu ke bathi istroke yebo mkhulu kodwa lezi stroke ihlukene kabili khona sikashukela khona soma BP bese kuba khona ke lezi stroke ke sokushaya isilwane mhlawumbe bakushaye ngenyoni yebo uzojike ke umqala wakhe ubhekele ya lezo senyoni ke nazo silungile kodwa kulapheka ngokufanayo yebo kulapheka ngokufanayo yebo kodwa zihlukahlukene mkhulu ya zihlukahlukene yebo khona sokushukela yebo khona sokuthunywa ngesilwane ushawe ngesilwane yebo lesona lesilwane ke isilwane lena hayi into engelutho lokho kufanele uma uthi usashaya bathi ngelwane kufanele ukuthi uyadlala yebo mkhulu futhi ke manje la sengishintshe kakhulu sengifuna ukushaya siphinde emuva siba sishaye bona subhakazi sishaya umnikazi waso sengikhathele abantu bekhokha ngabale nto yebo kula manje shayena ke manje umnikazi simbhakazi injili umnikazi wayo ke manje mkhulu kuba nabathakathi abashaya idrop umuntu ushaya istroke nje manje yapasa obhazi ukuthi ayishaya isilwane lesakhe hayi sizomshaya manje ngisayidlala ingqondo manje yebo mkhulu bakhathela abantu belashwa lento lena yabo yebo mkhulu yebo mkhulu siqaphiseke kubabukele emakhaya ukuthi inamba kamkhulu uDr Dube niqaphele kakhulu babukele emakhaya sekukhona abanye abazenza umkhulu uDr Dube abasebenzisa inamba yakhe niqaphele nje kakhulu bakwethu niqaphele kakhulu iphimbo lika Dr Dube niyalaze ndinayamazi nangu niyena lo enimbona ngamehlo uhambisana naye ubaba umseleki ukuthi naye khula kubonayo la ngamehlo akhe la egcikeni la kuyena umkhulu uDr Dube uthi kukhula kubona abomseleki uthi wafika nawe eshawa isona lesifo esikhuluma ngaso istroke ngoba namhlanje sikhuluma ngestroke isifo sohlangothi uthi umkhulu isifo sohlangothi ngesiZulu yebo mkhulu ngicela ukubuza futhi kokugcina la mkhulu sesophuma nje ngoba ngeke ngakuza ukukhuluma ngezulu mkhulu wathi kunento ekuthiwa imsimbane efakwa yizulu la ngaphansi okusho ukuthi mkhulu kunombuzo engisale nawo ngoba ngizwile indaba kancane mkhulu kuyenzeka yini ukuthi umekela kushaya mhlambe izulu mhlambe la ngakushaya mhlambe wathintwa mhlambe imbani yali eceleni yangakushaya mhlambe wahlakazeka wafa mhlambe noma ulimala la kushaya mhlambe wangaba nalutho nje mhlambe kwadabuka ingubo noma kwadabuka izicathulo wabona ukuthi likuthintile wabusungenzi lutho kuyenzeka mkhulu ukuthi lemsimbane le engena la ngaphakathi kuwena esiswinjwa uchaza ukuthi iphinde ikubulale noma ikunikeze iyiphi inkinga ikunikeza wona mhlambe uma ukuthi ikunika inkinga ekuhambeni kwesikhathi ya umbuzo omuhle lo yebo mkhulu izulu phela manje kushaya lingena ngaphansi yebo ya ngale khazi lingena ngaphansi ishiya lo msizi walo yebo kufanele uma uthole imbizane lapho ukwazi ukuthatha ngembiza ezokhipha ezobhudluza lemsimbane ngaphakathi kuwena idonsa yonke leyo ubhudluka lemsimbane kuwena ususindile wena yebo mkhulu uma ungakwenzi lokho kanti bushawe izulu iyakuhlupha nonto ikunika inkinga enkulu yebo mkhulu umzimba wakho uyashiselana ungaya ebhedlela ngeke bakwazi ukukhipha phela ebhedlela basebenzisa ilokhuzana amaphilisi yes hayi kuba ngosikhashana ibibuya lona kodwa ufuna ikhiphe lento mase kunayo engaphakathi kuwena yebo mkhulu lidlulile nje kuwena likuthintile la ngani isiko singenile ngaphakathi lento ekuthiwa imsimbane yebo insiziyalo yimbi kakhulu yebo mkhulu aqaphelisa lonto le nisheshe niyikhiphe iyaphuma yebo mkhulu ifana sonke lesifo sestroke into eyodwa ukhipha ngendlela eyodwa mkhulu noma kuhlukahlukene imsimbane emnyama la iyafana ngishangethe efanayo ngendlela eyodwa izulu shawe ilokhuzana isifo sohlangothi ngendlela efanayo umsindo emnyama isisi into ebhedayo lapho uzokhulela la ngemuva einqeni la ngemuva yebo aphila umuntu akhululeke emva kwalokho bese sakhuluma kakhulu ngezulu kona ngiyakwazi nalo ukuliphepha suke lapho
lihlukane nokudlalela kuleyo ndawo. Uma ukuthi ufuna sikuphindisa khona siyaphindisa futhi khona. Liphinde kumnikazi wabo. Uphindisa nje okay hayi into zami ukuphindisa angisabi. Yebo mkhulu, yebo mkhulu. Simbiza gama lo oyenzile lonto nje kuba njalo ke. Yebo mkhulu. Okwenza ngalutho asixabani naye. Yebo hayi siyabonga. Yebo hayi siyabonga mkhulu, siyabonga mkhulu. Kuba isizwe ngaka nje kube siyashona nje manje ngabe kuthiwa yini igama lami. Yebo mkhulu, yebo. Awuphamise izandla zakho bakubona ukuthi hayi uphilile. Yebo. Hayi siyakubona phela ufakazi uyena lo uyisho uyiqhamukele yena uyisho lo yena ukuthi hayi impela khona kubonayo na ufuna ukuthi azokufaka la emehlweni bababukile emakhaya. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu baba Mseliwe. Siyabonga la mkhulu siyabongela ukuthi waphila nje nawe wabuya ngempela wakwazi wabuya lasemsebenzini waqhubeka wondla nasekhaya kwanje awubuke nje ngenxa ye-stroke. Ngaze ngayiphumela impesheni. Wow mkhulu yebo sijabulela kona lokho. Yebo ababukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe kulona uhlelo lika Dr Dube ziyaphenduka yikho indaba ongayitholi la sizwa yonke into sizobonana futhi ngesikhathi esizayo umkhulu ephinde esiphathele okunye futhi azositshena kona okunye nje kuzobe kuyishubisa nje umkhulu uyangithembisa ensukwini ukuthi sizophatha okunye sizobuya ngekudala babukele emakhaya nina ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe nitshene nabangani beni nitshene nokhulu nitshene nomkhulu bonke abantu abadala ukuthi nayi indaba yabantu abadala la engakhona uhlelo luka Dr Dube ke lolu babukele emakhaya siyabonga nisale kahle. Siyabonga. Yebo. Dr Dube phansi emkhumazi lapho nokugcwala ngomoya ngivuke yonke imisebenzi ekhaya emishiya mnandi kakhulu. Sesifikile abantu bagcwele indlu ngabona uminyana umuntu athi so